MC wengani zakwethu angithatha ithuba angithatha ithuba yeah some truth angithatha ithuba ngimbe emini namhlanje ngifuna ukunishayela into ekuthiwa introduction bakwethu igama lami niyalaza ngithi ngihamba siqale khona lapha egameni nami ngaza kwethu mina nginamagama alikhulu abagama amasimple lezo igama lami niyalaza ngithi ngifuna ukushaya into ekuthiwa introduction kodwa kumele nenzele ama roles ezingikhuluma ngoba ilena get to know me awulaza yabona le so ngifuna nikwazi lokho ngani igama lami umadleka mina igama lami Case Makhesana sizwana ngiyanda ku introduction namhla ngenzela ukuthi ningazi ngoba awungazi le so my name is Madleka. That's my actual name. So lento yakho ozothena igama lakho ngempela lisho ukuthini nama ngazi. Nama ngazi. Awu gift la uqhamuza uthi ngishaya uhuthi imoto yakini le uthi ngishaya uhuthi. Hawu shaya uhuthi kwimoto yakini maye ngekho phuma phandle ushaya ikhwele. Caca nje uthi kinani namoto. Nize nizothenga imoto la bekuba umkhwepha. Uswalela uswa khona lento lakho ikhanda lakhe elexpired uzala la. Darlings, come on. Let me tell you something, good people. Sanyangaza thi igama uMazali bekuyena introduction there. I was once invited by this lady. I won't disclose her name. She invited me to go out and have fun. Madleka wengulube zakhayo went along. Thando ukahle. Went along. Fala phana ngawo kuya order phela ngawo. Order lo ma drinks. Siwu200 awusiyaxoxa hawe. Order lo ma drinks go order lo kudla order in. Kya order nje. Stididi. Yebo. And in the process yokorder ngirelaxela nje mina nkola mina ngazi ukuthi umuntu mekumemile ethi let's go out ozala and order awu nginamoto so nje makulokhuzile umuntu mekumemile phela uhlezi unalokho ukuthi uyena vele kumele akhokhe and yabo thathe nama rose phela hawu ngintshela intshela trauma engabhayana nayo hayi ke madanano emva order sekuza ibhili ngabona ibhili iphushwa ngakimi hawu hey ayirithi 1.5 la 1.5 namaniki kumele uphume egameni lami njalo ngihambani sibonge hope iRose yodwa ngithule yebo ngithi mina ngike ngikhokhe ibill
fine a trip ayifunile umpolo fine kuyakunga kuyalunga kumina bese so sanethe saphuma nje la yabona requested ngendlela na request thank you so much thank you for agreeing manqumala kunjani thank you for agreeing to mina all right mangifike endlini ngithi mina akusho kunjani andis mangifike endlini ngithi mina awusho vethu ngesikhathi ungi-invite to go out ubuplan ukuthi ibill vele izokhokhwa yimi you are the guy so pained amjaje lapha nje mfowethu wislime yes akwenziwa kanjani yes what how Casey uzwala yeah ngathi mina wislime akwenziwa kanjani if you invite a person out for lunch for dinner for drinks or whatever usuke uzihlinzekile for that particular thing that's how yeah I know but ngamshiya e-fitting room awu hey muleni hi ade ngibuza go guesses so lando yangifundisa ukuthi umethe umuntu madlaka let's go out yeah cela ukuya nawe eSuncoast namuhla Hlophe ufuna ukuya nami unayo imali yakho angivuni ukuthi ufuna ukuya nami bese ufuna ukuthi uyodla imali nami nami anginamali Thando thank you Ntokozo money is not an issue wow Samp if money is not an issue ahlahle ngi-invite ebholeni yabo kodwa I had plans of going to Suncoast earlier ngisengakhansa noma when are you selling cars every day so izinto ezikanjalo nje ngazake ngathi mina hawa hayi izinto esizibonile lokhuzeni esibona umuntu ethi let's go out siyamangalisa okungozi izenzana so if a person invite me to go out ubelambile ngosana wa brown kangaka wa brown are you singing Pedro I want press German my focus is very focused please nawe nibuza umbuzo wrong nibuza umbuzo wrong endaweni right are you singing? Are you seeing someone? Why are you singing? Why are you not singing? Do you have a child? Why don't you have a child? Why should I? Please. Not today. No, ungangena. Thank you so much. Enjoy and okay? So one hi. I don't know what's happening. Inezami as nje inezami zi black. I don't know what's happening. Mang la ngathi zine dusty kwanjani. And isikhumba sama sikho brown kangaka. I think the light here bese kuba le camera izenzela kwayo namuhla.
abantu nje abajwayele ukungibona live wami bayazi angijay mina. Angazi kwenzaleni la. Ngisuthi ungibona ngisuthi uBrian. Hey. Yabidoza. Awungazi. How was it? The Brian was that Brian la uhlezi umnandi nkosami. Ukuthi nje umuntu ophekayo ngathi the attitude and mina nkosami vele ngibhoreke betazi. Mina umuntu okhulekile usawubona njani? Ngisacela ngidishele ukudla. OBrian bese hey manje ngeke uphathisana ngesizwe uphathi ubali lutho mina uBrian awungenzi lutho ngiyawuthanda uBrian yazi Indian food kakhulu. You know why? I grew up eGingindlovu. Umuntu wazi eGingindlovu uzothetha eGingindlovu was populated by Indians. As a kid, when you grow up, nidlo bani chow, nidlo masala what, nidlo ziningi izinto, biryani included. Yeah, so yeah, khona ngishandisi. Yayi husband befaka ubisi, ugcobhoze khona iroti, ibaba liyashandisi la, uyidla, but it was so nice. You know, it's the burning sweetness at the same time. I don't know how to make that. I tried making it as an adult, emotion. Didn't taste the same. You know, umlomo wakho uyayikhumbula taste. This is the taste, yabo. It's like how you smell a fragrant or a scent. You remember the scent of a person. Yeah. Panda, sibonga panda. You remember the scent of a person. Mangadlula umuntu edlula umuntu la egqoke iperfume yeex yakho vele uthi hey ukadela no, it's the scent, like the nose, the mouth also remembers taste. And the thing with taste, the more you taste the very same thing over and over again, you get tired of it. You're like, ngona mina kusamaza ngendawo DJ_LaVida nami ngiyafisa ukuba DJ mhlawumbe ngathola amagigi la eThekwini. Kanye, thank you so much for that. Kasebenza today. Well, yeah, it's just that I'm a client, I'm with a decline of it. Hestes. Decline. Do we have plans today? Well, I can have plans. Naomi, how are you? Cancel all your plans. I'm coming to give you the best time of your night. Oh! Yonke into. Hey wena mkhwebo. Yonke into. Khansela kwaSani. Yazi mina ngakhansela gogo esontweni. Hey mfundisi ngeke ngize ngiphumelele kuNkulunkulu wami kukhona into ekuphuthumayo. Yazi mfowethu. Tshela umfundisi thola umunye umuntu ozokudlalela ikeyboard mothi bengiyodlala ikeyboard. Mothi bengiyo motivate ngitshela noma thiwa bekuyigigi yokuba i-comedian somewhere. Tshela nganza kwethu. Ngixolisele ngizonirefunda angeke ngisaphumelela. Ngenxa nje isithelo esiphakathi nensimu. My God. Inamandla le nkonzo. Sawubona Thulutholo. Le nkonzo inamandla. Le game ongidlalisa yona yabhora. Angisazi nokuthi ngibe ngidlala kanjani lapha. Yabhora bengena ama arrows because iphone awukhona ukukalahla ngephone. Yabo. Kanti unjani manje cancelling because of isithelo. Yes, God's favorite. Ngiyakutshela. Mina
I'm blessed, and how are you? I'm blessed, and how are you? Well, surely I'm blessed now, Nkosam. Yabona bethu abantu bayashiselwa abezi nakuma-dealership. Wathi sibone lapho ukuthi bathini mhlawumbe bazothenga imoto nje lapho. Nawe ngathenga imoto. Yabathu. Sinjena isikhumba sami. Hayi lento eniyibona lapha. Hayi ngiqale ngime la, liyashisa ilanga. Wena Skindi. Skindi sabeSuthu. Uzelwe akaphili. So awubhala lento, bhala slow lento le. Blocker. Laba ngiyabathatha laba. Yeah boy. Asibingelele lazi ihlobo. Hayi ngena ubaba Tsedi. Kanti ningazi ukuthi nizwa kanjani? Into ibhalile nje lana. Tsedi. Wangizothi baba kaba. Koni babo nje ngami. Asibona umndeni. Oh, gracious God. Kanya kwethu. Aha. Ukhona. Uzongena nje khona ngapha. What a shit. Yabona baze kumuntu leyo. Ngathi ngaphathwa izisu. Fine. Nokia. Kunjani? Q. Ama customer akho bafo. Hamba wathanda ama customer akho wena. We're back, baby. Phela kunjani kuwe? Yaphela nonke. Nginenkinga nje kuphela zemali. Manje ngipha nje imali. Izindlela zakho. Thank you so much. I'm long twister. Thank you for that. Oh yes. Your network, oh yeah. Sadho kwamba I'm sure ulinde ushaye uphume umsebenzini. Sonke silinde kushaya kuphume siphume. Yabonga zathi ukuba nomkhaba ngathi isono mfethu. Your skin, bro. What about my skin? How much do you want? Serious? Angonang. Oh, 400 rands is enough for me to do whatever I want to do. 400 rands. Your skin. Z, thank you so much. Angibonanga phela nkosana. Owazi ukuthi uma ubona umuntu esilisa eza kwi-dealership ehamba nonkosikazi wakhe nengane yakhe eyodwa bazothenga imoto nawo bantu.
Account number. Usenza Capitec. Are you using Capitec? I can give you my cell number. That is linked to Capitec, that one. I can give you that. If that's okay. Okay, Pile won't come malanga. I suppose the number. I was like, oh my God, the number I might like, oh. Panda, do you want my Capitec account number? I mean, sorry, it's linked to yes. Okay, let me give you now. This one is for you. It's for you. So respond, Angela. Okay. Ambanja. Okay, let me just give you this. It's 072 That's my number. That's my Capitec number. I responded to you. But that does it. Roro, how are you? You're good. So that's the number linked to my Capitec. In things like here, Zobon, sender, you'll see. I'm not helping our inqumo zenzile sokuthi ungasabi kule live ziyangijivaza. Big Food Express Freet. What's that? I'm good. Roro the star. Wow, siyabonga Roro. So as you see, I am. Panda iqiniso lakho singabonga kakhulu mfethu. Ngizosina. I don't know, man, but I feel down for some reason. Bro. I feel down. It's like angena umuntu vele wamankwebethu kodwa ngathi ngawaphuza abe la ekhanda lami. Yabo. Mhlawumbe ngeke ngikhohle nje ukuthi ngubani. Manje ngithi highly impossible. Ngoba ngumuntu vele onenhliziyo elungileyo. Tomorrow I'm not supposed to be working. Well, I'm supposed to be working, but the past weekend I was not supposed to be working because being deliver. So being delivered last week, so I was delivering a car for a customer, so I had to come to work. Makes sense? But according to the roster, I wasn't supposed to be working. Ngiyabuza-ke namhla kumphathi wami. Come, let's cheer each other up in bed. So ngiyabuza kumphathi wami ukuthi mphathi. Ngoba phela last week bengiphoqelekile ukuthi ngibe la ngezathi se delivery. Ngingalofa yini kusasa. Uthi hayi madlasi sonke la kusasa. Okay. Ngizazi yakuye futhi ngifike ngikhohlise futhi. Pinch yami le. Yabona. Pinch yami le. Ngizoyikhohlisa ngithi hayi bese ngiyazi ukuthi I don't come to work. Yeah, kodwa phela lokho kushoyo kuyabheda. Ngoba ghostile thina sokubloka thina la. Mhlambe that will share up. Asikudinga ukuthi ubhale kokubhala. Angithi yabo. Ngathi uzothi bhayi bengidlala but ke ungakubhali lokho ke. Kodwa ngilokho. Yabona. Lokushilo ungaphinde ungakusho kwabanye live la also check the audience mfethu bathi ngesilungu bathi read the room izinto ezikanjalo nje yeah
would relax. I would take a show. Who call more director la? 10,000 a month. What car can I get? Let me work. I tell it. Makazi, one with no dude. On up to your shit. Pair. When the credit profile right above, because decline decline because of the same salary, credit report here, right? I have cars in Portugal that you can pay for up to 3,000 rands a month, 4,000 rands. But to go ukuthi ngiyibeke ngalolu hlobo ukuthi iba ne-credit report ekahle mfethu. Bona ikweletu nje own up to izikweletu and pay them in full. Yebo. Ngapha udoje isikweletu sakho hayi wenza into le. Hola. Ikhona kuze ukwazi ukuthola ukuthi imoto imalini kube ngiqale ngcheck ukuthi nawe uyayiqualifyela imoto. Do you want to buy it cash or just want to buy it on finance? Ngani yakwethu mina ngi right kuleka nje lathi ngizizwa ngingekho kahle buye lothi ngiright. Kenzeka bafowethu niyazwa kenzeka ngumuntu nami kanjani angihlanye angidla uphaphamento uthi ngizohlezi ngilokhuza oh cash I know DM mfethu ushiya inamba yakho lapha ngizokufonela ngikutshela ukuthi sinayo imali yabo because I still have to check zonke lezo zinto lezo badla kabhuti omdala bhuti ombala hayi ngeke bangize ngiyacorrect la hamba kanjani impilo ikhona iwokhala yababa leyana angathi angazi ikamera yami izomzooma lapha nambona khomba bahamba lapha lalela dum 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 awasema manje dum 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 ibhanji kisanje kuyashisa phethu awu ibhanji kisanje ya ngeke ay ya ay so hey kaze if we talk cash ba process yokuthi uyithole ithatha isikhathi singanani uma ikhona on the floor bafo ungafika manje uhambe nawo manje within 30 minutes you transfer imali to our account then most of the deal proof of payment yalapha ku FNI same time qedile njalo sign for there's no contract actually sign for a logbook you get your logbook and that's it yabo sifama amabheluni lapha sifa ingoma sidance ngathi yasikwazi igama lakho sidance you take your car and leave. It doesn't take too long more than less than an hour man. Ukudelela mfethu mina nganzi ukuthi ngihlezi mina ngiyadelela mina nezo futhi akuyonto engeke ngayiphika leyo into engayivuma ngathi mina ngiyazi ukuthi ngiyadelela yabo kodwa engikwaziyo futhi uthi ekudeleleni kwami ngeke uzwenze lutho wena lethi uzimadlanga zokubamba mina mfethu ngivele ngikubuza ukuthi ukuphi ngizele mina kuwe phezulu sibona ukuthi lento oyikhulumayo sengayenza yini ngoba ngazi ukuthi mina ngumuntu ongasabsani mina mfethu I speak on action nje anginazo nje isikhathi futhi ukuthi ngizothi mina hayi no lutho phenda ngilindile phela ubuCapitec ongithembise wona yenza into le mina ngazi ukuthi
yazo ngatshela umnye umjida mina ethi kuse mfethu ngizokushaya ngathi mina ulate manje ngathi usathi uzongi beka bathi lezi zinto zakho phansi silwe mina ha akubele uNkulunkulu wami hey ibele ligaka buka into ezovela la ngaze ethi niyangazi ke mina ebeleni ayithi buka vela phela nawe buka awu inkunzi yabona inkunzi yabele le ngiyaqala ukubona ibele lingaka wazi wamuhle sisinebele lakho iyo hey inebele na into nakho kwalokho inebele na intombi ubalansile-ke ibele nesinqa sikhona khona banamabele bese bale shwapha yabathi umkhondi inkunzi yabele mfana ngithatha ngibuka ukugcina vela phana nawe kodwa lo ngathi usuke emfaneni isikhwama esincane kanjana hayi ngiyasebenza la ngichazela ngemoto ngithi ngiphinde ngiphela mfethu uma sengizokungichaza ngemoto uzokhathala so I have to phinde and be in life for a moment khona ngazathi akukho bad noma futhi akukho wrong ukuthi udla amafeje kodwa phela mawuse nawo usuyisidudla esikhulu isidudla yabo usulinda nama yabo mina ngiyajaja nje mfethu mina ngiyajaja nje wazi usidudla esikhulu usubonakala uphelele uMacD usuhamba athi uyiphingwini uthi Yes. Yabona. Uyosiqulisa ikhasikhethe esindayo. Uqula ikhasikhethe yobe dazwelana. Uthi manje yo ikhasikhethe ezobe isinda la. Hey. Bese kuba isilenda usibona sidla amaveji mfowethu awufuni ukuphila thatha inyama mfowethu hlafuna inyama hawo ayisuka uzobhaqakeleke uzobhiza oh my god green salad guys hayi kahle nekanyezi bathi no mfethu nawe kodwa bayica unkanyezi ibele lingaka kodwa nawe ntombi awubakithi ifeka ngicela ukuyiphazamisa nje afushane ifeka leyo hayi ngengane kuthi nje ukuyi-rearrange sawubona Eunice hey icabangeleni maze phela uzu wawu yabona mfethu ngoba sekuqala nje kushisa nje kanje sikwakutshoba pha manje kuyashisa manje ngoba sekuqala kushisa kanje into engiyibuza yona mantombazana ibele ngiyalithanda yes fine kodwa uma se uligxisha ubra futhi nina nithenga labo bra laba asikisi labo bra bokujima nethi ba right bayalibamba ibele lihlala linganyakazi it's okay umjuluko ke kuba njani you get what I'm saying inkinga ngiyabuzwa otherwise ngaze ethi asibonane ngekhathi aningigift ninjalo nje hayi ngeke la ungaphela usulengisa ugijima yabo molela ikhwapha lokhuzana ibele ngeke ekhwapheni yazi mfethu thina impilo yethu thina manje isimbuli siphela ukuchama simile yazi isimple kanjani you just peace standing up
umuntu wesifazane megqoke futhi ngoba niyagqokana afike agqoka ujini agqoka itight bese egqoka i-G-string mina ahlubule ujini uyachama njalo simple thing mina ahlubule ujini ahlubule utight bese kuyima ahlubule i-G-string nakhona egudla emtsinsileni kumele athi kuyiqhwanda bese kuyima bese ethatha ke imbambatha ethishu ethi izinto ezingaka yebo bese yagqoka aphinda aphiswe futhi ukuchama ni patient nje mina ngilonga into le mina thina abantu besilisa mfowethu kulula nje kwethu singaphinde sihambe futhi sihambe long distances singayifaka neanda leyo sawubona Ndlothovu madlodlombi inkunzi beyihlonza ngeshona bethi yiyo noma kungesiyo Dlothovu senginengibongo sawubona Dlothovu madlodlombiya icala eziboko zibhlungu lezi ngeke awukhande singi ngeke sawubona madlela ngiyakuthanda mina ngicela ukumithisa phela uyangithanda ngithi but awuzona ezinye ibongo lezi njena angizizwa nami zithini nje umdlodlombiya awungifake lapha ngifuni senhlula na ucela bafowethu hayi bo ngeke Africa's largest aquarium. I've never been to Shagaland. Oh, well, I've been. I was still in primary school at the time. The aquarium. I have to go now. Again, give me teaser daddy. DM me. I will meet you. Kindly regards. I need to go and see the aquarium. Kavmalin. Otherwise, it was nice seeing you, man. What was your home? I know what your was doing. Imagine, ngoba nje mina manje kanje ngi-live kanjani. Bese ngiba nentombi bese kuba khona isilima esividorizer ngoba ngikhuluma record screen record sendele intombi yami yabona ke lo muntu wakho yabona ngazi ukuthi mangilunga into le hayi ngimethisa no man I'll be a stepson for the day Mr. Yabo kunjani ngapha ufuna stepson sami anginamali mina imali nje enganawo ngibona ngalungu ba step father phela kunjani ba step father babiza ngobaba ezingayi futhi eziba oba step parent ukuthi ave sidelele zangani into okubiza ngobaba hawu yaphuza madleka uchama yes yaphuza uchama kuze khale wena uthi hayibo hawu ngiyacela phela manje hawu hayibo hey kaza wethu yawaphuza amanzi ubaba ngani mangithe angathi kodwa mangithe ngimuvi Pro Max
azothi ngisacela ngiboleke imoto abantu abanemoto eziwu-2 abaseThekwini ngicela niboleke nje imoto eyodwa. Yes, yazi kubuhlungu kanjani futhi uyodayisela umuntu imoto malume kuhamba kanjani. Udayisela umuntu uthi I'm a sales consultant noma a sales executive or whatever. Where are you from? I'm from KZN. Mfowethu bese ubuthi ngidayisa imoto bese ethi okay ngicela ngibonise imoto uhamba ngenyawo isikhathi leso ugqoke nophaqa lababhala ukuthi Reebok. Abantu hayi akunafuture la. At least futhi mangifika ngemoto yami mfowethu yaboshe mhlawumbe imoto engibolekwe yona naye sengathi loba nethemba ukuthi okay. Yazi le ngumuntu nje. Ngibuyeke imoto wena. Can you shout out my name please? Mfethu. Isilungu sithi may you please shout out my name. How can you shout out my name? Bese please. Oh shout out ke ubani Kilebo Khile Kilebo Khile bole Kilebo Khile Khile ay Kilebo Khile othi mbo ubani wena mfowethu? What is your name? Kaylee Keita, is it? Kilebo Khile. Hey, but your name is difficult for me. Kilebo Khile, shout out to you. Is that what you want? Otherwise, have a beautiful afternoon, guys. Case Makesana Sutra Bandwa. Malume wabashana. May you please see what I'm doing here? Mkwepa, may you please borrow me this? Yes. See? No me engphamisela umuntu opha nendawo kodwa nje. Ngithe may you please. Usufile next Suncoast ngelanga ikulindile. Waza lapha phezulu. Waza eLokhuzeni. Waza halfway. Sosukela la halfway. Can I take you out for lunch? Firstborn. Can I take you out for lunch? I don't know. Can you? You don't think it's sure? When do you want to take me out for lunch? Can I take you out for lunch? If you cook in the food. What do you forget? Hey, never. No man shy ngomunwe nje. Kodwa ngithe thank you. Yini? I was raised right. Angikhuliswa nje ngevondo. Nalazi ivondo. Good girl. Remember? But the credit conduct first, it's very. I'm not as very. I'm not as very. When is your lunch hour? Anytime is my lunch hour actually. Manje ngithe mina ngilambile kuphela. Ngajaba phathu ukuthi hayi ngiyaphuma manje. I want to buy lunch. That's it for me. Mongezi lo yimuphi lo Mongezi? Iphi ithikithi Mongezi? So manje I have to make a plan ukuthi sibe live bese ngibakongela ama email ongaboni ngile.
ushiye ngokephi ubuza mina wayebuze mina nami angazi ubuza umuntu wrong ubuza ukuthi uMadleko uzophendula sikhumba leso sinabaka. Ladies and gentlemen, I greet you all. My name is Madleko, and I sell cars. If you want a car, don't hesitate. Madleko ukuthi phela ngigifteni phela sengize ngacharger ngihleli nani la ngiyaphuma phela lami angigiftani hayi ya letho batshela gift le What's your shoe size? A turkey or a formal shoe? Or a flip-flop? A turkey, size 9. Formal shoe, size 10. Formal shoe is size 10. And Adidas. Adidas is size 12. This is a size 10. Wala Madleko wala. So umuntu njalo nje. Athili. Abathi ngikhona. Increase ihambile. Bagqoka size abahlukene. Yeah. Ngosize abahlukene unangaki bafu ngisafuna imali anti ufika washo njalo wathi solo ufuna imali ngisafuna imali hayi Madleko hayi usukale usakhona usu Mr Edible hey ade ngithi mina ngaza wethu kulo khuzana lo indento le birthday yami le biphashile Travis Scott wase South Africa lutho Madleko nje mfowethu Travis Scott akekho la Madleko nje angithola ngisho newash le libhalo uthi tempo yabo inkinga nje ngibhekene nazo lezo ukuthi umuntu uphashile uwile uphansi Madleko Scott ke into ezowenzeka yazi kutshele ngizobhlocka nje yabo wonke labo uthi ngiqala lapha phezulu othe Travis Scott wase South Africa ngikhombisa ukuthi I'm very serious might ngizobhlocka blocked number 1 uplomunye uthi Madleko Scott ke naye block asidlala sayo khona uzokhuluma idatha la lo gcina uthi ukhipha naye awume mlungu blocked mina mfethu ngeke usoya khona uzokhuluma ubheda la ngishilo nje izolani ngathi mabheda mina ublocker ngincingi futhi angicetheze mina mfethu ublocker kumnandi usathi hawu
I love your content mfowethu bengidlala blocked. Awenzi lutho, you have no value here. How putting ngiyakufollowa ngicela ungiblocked. Upetelani? Ucose ubhedelani, that's the thing. Yabo. Isholani into futhi ongeko uyithanda manje kodwa. Ile nto engihlezi ngibuza yona. Yabuya ngani ukuthi simple. Work easy, work smart, don't work hard. Hey, umuntu ufuna uku-applyela ivoto kodwa uyazi kahle ukuthi unezikweletu angayikhokhi. Njengoba ngicela uku-applyela mfowethu. Wazi kahle ukuthi unesikweletu sakwa-Omo ongasikhokhile kodwa ujena sobola. Asibole isikweletu. Akuyona ukotapheya lo ozofaka phansi kombhede ubole. Lutho. Isikweletu imali lesikhuluma ngayo la. Kwi-credit yakho. Heard you getting married, bruh. Congratulations. Hey, you heard I'm getting married? I don't even know that I'm getting married. What do you mean? What much? Now I'm going to download the block. Yini kinga yakho? We had to go plan the lay. On the lay. What's up? Wakwamblock umuntu yonke indawo wasebhalele email. Block cell phone number, ublock cell phone number enye ublock konke. Bese kubhaya email. La emhlabeni siphila imovie. Tshela. Ublock omunye ku TikTok ayokucinga ku Instagram. After sekuxolisa ku Instagram, bra, I'm sorry. Mfowethu. Sekushoda ngiblock yona i-email, mola bhuti, mola.
nje mfowethu wayesike ngoba nje ngisifela bamnyayisa sinenhliziyo encane abantu bamnyayisa walo bhuti kunjani ama umjito onomkhaba bese gqoka isikibha esimtsinyana ngathi une high waist. Yeah, Jens, is it the ends of art? Hello Casey, hi. Yes, high waist. Hello Teddy, hi. Tully Blums. Wahamba njalo. Tully Blums. Tully Blums lo wathi unothando lusha sawubona mvela sawubona. Ngathi unothando lusha hayi akwena. Upheni lo. Upheni, it's not you. Uzanne Eastern Cape. Awu bayithi ngisanda kufika nje eThekwini. Sekumele nge-Eastern Cape manje. Okay, kuvula Eastern Cape. Khona ne-Eastern Cape. Ngingibekele ini. Kabi sinolaka kabi sibehliza nasemotweni futhi ayehla kodwa uhamba ngenyawo asinqeni futhi uyaphila ku Friday impilo iningi hamba kanjani ku Mount Ferrier yophi Mount Ferrier ngivajela bani ngiyaphuma guys, let me see you later ne ngibona ngekhathi ngafela emsebenzini ngi-order waya lokho ngi-ordile nje ukudla usuku nosuku yabo lokho ngi-order nje ukudla mangidla bathi hayi mfana kithi la ngizosijoyina kumagwinya kuphi ngaba join usuku olodwa abashiya futhi yes angidlali mina hey ngilala mfowethu la nje ngase YMCA la sigibela khona ama taxi ekhaya Firos lo mbhaqo wehlalo ubhaqo wehlalo ezansi opposite McD la wabo Mercedes kudala oseku halfway man. Otherwise guys, have a beautiful afternoon. Guys, Marcus, thank you.